ezemidlalo engikuphathelezana kuleli hora zimi kanje. I-Athletico Madrid inenebule i-PSG ngamagoli 2-1 emdlalweni obungolesithathu ebusuku e-PSG Princess Stadium. Umbukelo esombeni sokuqala i-PSG ikhombise ukuba yiyona ephethe lo mdlalo. Kuthe ngomzuzu ka-14 ekuseni nje, uZai Emery ebhekene nonozinti wabese waluvalela phakathi igoli. Umbukelo bese kudlula imizuzu emine nje kuphela, i-Athletico Madrid yabuya ngamandla. Kuthe ngomzuzu ka-18 uMolina uvalele inethini elihle igoli lokulinganisa. Umbukelo aqhubekile nokulwa lamaqembu amabili ebambene ngesihluthu kwala khona. Umbukele kuthe umdlalo ususongwa ngomzuzu ka-90 sekungezwe imizuzu emithathu nje kwaphela, uKorea uthole ithuba elihle wabese walivalela inethini igoli likamadumezandla. Lokho kuqede lo mdlalo i-Athletico Madrid namagoli 2, i-PSG inegoli elilodwa. Umbukele bakuzonakala bengikuphathelezana kuleli hora. Bekuvo lakho ku-comment section. Ngizokubona kwenye video elandelayo sengiphuma kanje. Usale kahle.